fine. Ube ne-stroke and part of your brain imbozwe igazi. Ngakho kunjena, but hlala lana ugade onesi odokotela uma uthola into esithiwa i-bed rest, ukuhlala nje embhedeni ungacabangi, ungahleli ungenzi into kuyakupholisa lokho. Ngeke ngene ekutheni yini ebibanga ukuthi blood pressure yakhe ikhuphuke, mhlambe the friends will know. Kodwa into eyenzekile u-Irvin lento yokuthi ke uficwe i-stroke sesibili singakapholi sokuqala, which is a problem ke eyivela ngoba uyabona ukuthi kune-stroke simsindisa abe ngcono agoduka ekhaya bese buya ke, but esesibili simfice number 2 saba sikhulu kakhulu and samboza bonke ubuchopho bakhe. Uqinisile uPastor Mjosi ngangiba ngilongizula lapha ngimhlola bekhona abashana, umshana wakhe the nomnye wesilisa was praying nabo ngaxo ngoba ngamhlola phambi kwabantwana bakubo ngathi naye ngoba nabalekhaya ngamhlola phambi kwakhe, izinto zakhe zayisebenza kahle, inhliziyo yakhe yayisebenza kahle. There were 2 organs that were compromised. One, ukuqhuma kobuchopho, ukuchitheka kwegazi ebuchopheni kwamboza ubuchopho bonke ngegazi. Into eyenzekalayo ke, you take these things for granted. Uyabona ukuphefumula kanje ku-control emqondweni, ukukhuluma komuntu kusuke ku-control emqondweni. On that day, on Thursday, Irvin was not breathing properly. Wengasakwazi ukuphefumula kahle. Ngana ngoba ithoshi lakhe elisebuchosheni elicontroller i-breathing lase li-compromise. And I was very bold ukuthi ngiye kubangani bakho omjosi ngithi ngaqale ngathi khona ngokuthi amandla ngoba uma ngibashiya la nginethemba elingekho kuzoba wrong. But how bold are they going to be able to stand ngabaqoqelalela ekhona manje ngomfowethu ukuthi anything can happen. Use compromise ke kakhulu, ubuchopho bakhe bumbozekile. 2 things can happen. Lizokwenzeka lihlule li-absorbeke back to my blood vessels, of which is sometimes extremely difficult ngoba seliningi kakhulu, chithekela abaningi kakhulu, akusafani nokuthi u-weak one side. Ngoba uma u-weak one side shothi umbozeke ubuchopho bangaka right. Bumbozeke bonke ubuchopho bakhe kwaze kwambozeka ipart yakhe yokuphefumula. So the only thing nje khona ukuthi ke eyenzekalayo ithoshi lakhe lokuphefumula stopped. So mase ke kwama leli thoshi lokuphefumula, it doesn't matter how much oxygen you give, you don't bring it in. So that is how it happened. I just want to say kumndeni into eyenzekile Irvin, it is kwaba yashesha kakhulu. Ayimnikezanga ithuba lokuthi abe ne-stroke sokuqala, simseve abe ngcono goduka ekhaya, mhlawumbe abuye ngelinye inyanga. Siyabazi abantu abanjalo abuye ngelinye inyanga sekunesi-stroke sesibili, mhlawumbe aphinde survive noma nangasurvive. Esika-Irvin senzeke right while the first stroke was 4 days ago, kwabuye esinye immediately. Number 2, i-stroke esibuyile sesibili sachitheka kakhulu such that asimnikezanga ithuba to recover, and ama organs ukuthi are recover kwakubhekeke ukuthi ubuchopho buphinde busebenze. Ubuchopho was completely covered by blood and therefore langakwazi ukuabsorbeka back fast enough. And ngathi ngibashiya uPastor Mjosi ngase ngibona ukuthi umfowethu akusashekile ama-ora amangakanani, and bazofaka mhlambe ngathi mengihlukana nabo ngoba 10:30 ebusuku ngolesine awabangama hours wadlula umfowethu emhlabeni. So asikwamukele ukuthi as a young person this should probably not have happened. I did not have a history ukuthi yini lebimfaka on a stroke, but it could be possible. Ngiyacela young leaders, artists, all of us, silithathe ithuba lokureporta imizimba yethu mengekho right, under stress. He might not have been under high blood pressure noma ushukela noma, but there could have been an underlying problem engasuke engqondweni yakhe
that therefore brings back these issues. So ngiyacela undermine imizimba yethu. You can go up to this level. You can't go beyond that. So you need to get support. Even if you think you are fine, just make sure you just go and get checked out, so that we can really pump you and give you back. And ngiyababonga bonke abangani bakhe babelapha right through and the support. And so all I'm here is to say to the family, it might take a bit of time, but Nipole, everything was done to save his life, but we depended on him coming back from the deep end of yon. But the end was just